ethulula uthando likaNkulunkulu ezinhlizweni zethu, enza ukuba ukumthanda uJesu noma ukumthanda uNkulunkulu simkhonza simthande imihla ngemihla. Silekelelwa ke amandla kaMoya Engcwele, noma kusilekelela uMoya Engcwele uqobo lwakhe esisiza amandla akhe empilweni yethu insuku zonke. Ngicela sishayelwe uMoya Engcwele ekseni bathandekayo, izandla ezinkulu zokumdumisa. Come on, let's worship him, worship him, worship him. Hallelujah. Sithathe ithuba sibingelele kakhulu kumama uMpostoli Mbuyazi, abafundisi bonke inceku zikaNkulunkulu, obaba, omama, intombi nezinsizwa kwelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu okungumsindisi wethu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazithandekayo ekseni. Sesiqalile usuku lokugcina ngomusa wenkosi enyakeni ka-2025, 31 December 2025, usuku olukhulu ngoba lihlukanisa ikhadi. So this is one of the special day. Lolu suku lihlanganisa imizwa emibili ndawonye, lokho abakubiza kuthiwa ama-mixed emotions. One part, ingxenye yakho isuke ithandaza ibonge enkosini, ijabula. Ingxenye yakho enye isuke ikhala, ibona umusa kaNkulunkulu, ubona uNkulunkulu ekuthwele. Wonke umuntu uya-reflect, abuke emumva, athi kube ubengenathi uNkulunkulu besiyophelela endleleni. Amen ukhona. Kwenye ingxenye ngapha kukhona into ethokozayo ethi hey, inkosi mayisize yasibeka la, kusho ukuthi for sure 2026 siyangena nakuwona. Kuhlangana imizwa ibe mbili in one person. But we praise God so much bathandekayo for keeping us. Siyambonga uNkulunkulu asigcine, asithwale, enze umusa wakhe uvame phe kwempilo yethu. Ungangabazeki umusa wakhe phe kwempilo yethu, and we praise God. Sibonga uNkulunkulu kakhulu bathandekayo nokuthi nje asinikeze umusa wokwambulelwa uJesu. Ukubelelo qinisa lesificanga iqinise ngesikwazi ukuliphika ukuthi hey, mhlambe iningi lethu abelikhona, mhlambe iningi lethu ngaba likho, but uJesu wenze konke. And uNkulunkulu siyambonga kakhulu ngoJesu ukuthi nje asilekelele athwale nokuphila kwethu. Malibonge igama lenkosi. Sizawufundana izwi lenkosi bathandeka ekseni. Just to ukuba sikhuleke. Incwadi kaLuke chapter number 7, we shall read verses number 10. We shall define the move of God. Itheme yethu ithi ukunyakaza, umnyakazo kaNkulunkulu, noma umnyakazo kaMoya Ongcwele, noma sithi umnyakazo wokugcina kaMoya Ongcwele, noma sithi umnyakazo kaMoya Engcwele ezinsukwini zokugcina. The move of God, or the move of the Holy Spirit in the latter days. Bengifisa sibuka izinto ezimbalwa engifisa ukuthi sithandaze nje ngazo ekseni namhlanje, sinikezana letha nje izinto zokukhuleka, nothing else. There are few things engifuna sibone prepare silungiselela lokho inkosi ekuprofethayo. Number one, church, fanele siqonde ukuthi isikhathi esikusona iyona njongo enkulu kakhulu
ukuba si understand ikhadi sazi ukuthi uNkulunkulu wenzani manje ngokwewash likaNkulunkulu kuphi and wenza ini. Then ke si moya ngcola silekelele asiphushe sibe kulento uNkulunkulu ayenzayo. Nokwazi ukuthi yini elindeleke kithi kulesi sikhathi esikusona njengebandla likaKristu. But engakusho nje singakafundi ukuthi indaba zona eziphethwe uNkulunkulu ngebandla zinkulu futhi zinhle. Ukubelakhe ibandla likhona ngabe lithi amen. Indaba eziphethwe uNkulunkulu into eseshalofini likaNkulunkulu ngebandla inkulu. That is number 1 futhi inhle. Mangapeda bengathi iphakeme. Amen akekho. Yeah, amacebo kaNkulunkulu ngebandla lakhe manje futhi okubonakala ukuthi uyakusukumela yena qobo lwakhe ukuthi afezeke makhulu awalinganiseki bazalwane. Into engeke ukwazi ukuyifaka esikalweni sengqondo makhulu mahle aphakeme. So the God is uNkulunkulu unamacebo aphakeme kakhulu ngebandla and lezi zinto sekube nesikhathi zimenyezelwa kodwa kufike isikhathi sokuba zibonakaliswe manje. Aw amen. Sekuyisikhathi zimenyezelwa sekuyisikhathi sokubonakaliswa kwazo ngokolimi phecelezi lento ekuthiwa ifulfillment. Ugcwaliseka kwalezi zinto uNkulunkulu alokho ezibhizi ezikhuluma. Isikhathi esingena kusona siyathi we asebenzi ngonyaka thina abaprofeti asebenzi ama theme yonyaka sikhuluma ngeseason noma ke kuwo unyaka aligna ibandla silifaka kwiseason simemezela ama seasons onyakeni asimemezeli nje into ezophela ngoDecember. But nje one of the things uNkulunkulu abhizi nazo kulesi sikhathi singena kusona kakhulukazi u2026 uzokuveza kakhulu lokho ukufezeka kwezinto uNkulunkulu ayikhulumile. I don't have a church. Ukuba ubongafaka kuma topic akho subtopics or whatsoever ubongathi lo nyaka ka2026 usiphathele into ekuthiwa fulfillment ukugcwaliseka kweyiprofetho uNkulunkulu ayikhulumile because inqwaba iningi lezinto uNkulunkulu ayishilo ziyagcwaliseka nakulonyaka. Kunenkulunkulu akwenzile this year ukwenzile last year ukwenzile nakuloya kodwa kuzogqama kakhulu kulonyaka kubonakala iscripture imbhalo igcwaliseka before your eyes. Lalelani phela ngempilo yakho ngebandla noma ngani uNkulunkulu usemsebenzini omkhulu bazalwane ukuba attende idingo zabazalwane hayi esayidini eli1 ezingxenyeni zonke zempilo yebandla. I don't have a church. Hallelujah. So singena kwi-season njoba siqeda lo nyaka, this is our last morning 2025. The next morning ukusa okuzayo oka2026 calendar sishintshile. So leyo change eshintsha kwi-calendar bazalwane imemezela noshintsho futhi olwenzeka in the spirit. Amen. iBhayibheli bawuthi uma ulifunda unga understand to ezinye izinto libhalelana. Alinqeni lithi iBhayibheli ngomnyaka wesithathu wokubusa kwenkosi uAsa, ngomnyaka we12 wokubusa kwenkosi ubani, ngomnyaka wes5 wokubusa kaNkosi ubani. Noma lingakhulumi ngalowo nkosi likhuluma ngomprofeti, mhlambe lingakhuluma ngomunye umuntu, lo mprofeti wafika wamemezela isimemezelo esithi bese kuyiwa kwicalendar kuthiwa kwakumnyaka wes4 wes5. Nike lifunde iBhayibheli bazalwane ninake lezo zinto ezincane njalo angithi
Yeah, because numbers are very much important eBhayibhelini. Makushintsha unyaka khona into noma ke kukhona into ebalulekile noma significant ekumemezela that change lolu guquko lolu ka uyabona nje makushintsha iclock kushintsha iwash kushintsha isikhathi kushintsha idate kushintsha icalendar kukhona into eliyimemezelayo ayikho into ethule emhlabeni khona bazalwa isikhathi siyakhuluma usuku liyakhuluma ngisho ikhathi leki clock siyakhuluma ayikho into engasho lutho uyabona masithi kusekuseni manje ngisho nesikhathi sakhona sizosho njalo yonke into imesha nalento eyenzekalayo sithi kusekuseni manje ngoba wo7 maku7 manje kusekuseni wathi u10 uzobona kodwa nawe ukuthi akuzukuba u10 ewashini kungenzeka ama changes in the nature ngeke kube u12 ewashini kuthothi kodwa ngokwesikhathi kusekuseni nikhona nibazalwane yonke into isikhathi njoba sisuke sireport isizini kodwa nikhona nibazalwane isikhathi sisuke sikutshela sisuke simemezela isizini masithi u3 kusuke kushiwo kuqonda ukuthi ke hayi ke ngokwesikhathi noma ngokosuku sekuya ngokuya kuba ntambama masithi u6 bazalwane ntambama okwazi ukuthi ngeke ukuthi u6 ntambama kodwa uthi uyabukisisa ubona ngathi u9 ekseni u9 ekseni no6 ntambama izinto eziwu2 engafani but times defines isikhathi suke clock suke limemezela ukuthi kusuke ngokwesizini manje sila ngokwesizini manje sila lolu guquko lika 2025 kodwa yazibazalwana lolu guquko njoba sizongena ku2026 kukhona into ememezelwayo amen akushintshi ikhalenda lodwa bazalwane njoba ubona kushintsha nje 2026 kusho ukuthi kukhona into emenyezelwayo kukhona isizini engenayo nikhona nibathandakayo. So God must help us bathandakayo to understand that sazi ukuthi uNkulunkulu osebenza ngekhathi futhi uyimemezela ngoba ememezela ama seasons uma esho isikhathi esithile usho ukuthi kusekwenzeka into ethize ngaleso sikhathi makushintshe bathandakayo noma kushintshe isikhathi noma kushintshe iclock noma kushintshe icalendar kukhona into emenyezelwayo futhi in the spirit. So ke singena bathandakayo njoba singena ku2026 we must understand church ukuthi uNkulunkulu singena esikhathini la inkosi khona iqala iyenza into eziningi uNkulunkulu uzobe esebenza kakhulu noma kusebenza kakhulu ngokugcwaliseka kwezinto ayikhulumile. Yeah, ukugcwaliseka kwezinto ayikhulumile. Ngishilo ngathi sikubonile kodwa kuzoqhama. Ku2026 ubona ifulfillment izinto eNkulunkulu ayishilo zifezeka. uElisabeth benoMaria masebehlangene uElisabeth ukhuluma into ethi ebona uMaria xhukathi xhuma umntwana uElisabeth usekhuluma prophetical uthi ubusisiwe wakholwayo nani khona lo la ngibathandeka lithi ubusisiwe wakholwa ngokuba kuyokuba khona ukufezeka kwalokho akuzwayo kuvela enkosini. Awu amen bathandekayo. Yeah, sikwisizini yokufezeka kwalento esayizizwayo. uNkulunkulu usifaka kwisizini of fulfillment. Singena kwisizini yokugcwaliseka kwezinto ezakhulunywa. Amen. Enye into abathandekayo uNkulunkulu wayikhuluma wayikhohlwa. Indlela uthi uyikhumbule uzoyikhunjuzwa ukugcwaliseka kwayo. Hayi kodwa nikhona bathandekayo. Baselwane siseyinsukwini zokugcwaliseka. Awu leli bandla. Siseyinsukwini zokugcwaliseka kwezinto ezikhulunywa uNkulunkulu. Abanye kwesisikhathi bathanda uNkulunkulu mayikhuluma. uNkulunkulu akanqeni ukukhuluma isiphethe asikhuluma eqaleni kodwa. Avela jwa ibizwi lakhe ashinta le ayijukshele kodwa ayikhulume la. Uhamba uzukhohlwe uzucabanga ukuthi akashongo. Uyozuza ukhunjuzo ukwenza kwakhe. Manje uNkulunkulu eseyenza lonto ukhumba ukuthi awuyazi lento uNkulunkulu wayisho. Akasenihlangane usuhlangana nempendulo noma usuhlangana nokugcwaliseka kwento musu uyabuya kuma ureflector ngoba ingqondo yakhe bisize ayilahla ngenxa yesikhathi eside eyakhulunywa ngaso kuma ubuyele emuva uthi yazi lento njalo uNkulunkulu wayisho le ilento ezokwenzeka bathandekayo
uNkulunkulu uzogcwalisa izinto esizikhumbulayo nesizikhohliwe ngoba sifika esikhathini sokugcwaliseka. Ashona sokuthi isikhathi sokugcwaliseka. Fulfillment. Enye izinto enkulu bathandakayo futhi ke eyinhliziyo yesizini esingena kuyona. Lesizini esingena kuyona singena enhlizweni. Singena bathandakayo emhlabeni we-fulfillment. Ibandla lizohamba emhlabeni. Mangikhuluma ngomhlabeni ngisho ukuthi we-dimension. Ibandla lizobe liphila ezweni lokugcwaliseka kwezinto. Nizobona izinto zoba yifulfilleka ngapha, kufulfilleka ngapha. Angikhulumi ngezinto ezinegative, bathandakayo, ngikhuluma ngezinto ezipositive. Nikhona bathandakayo. Yeah, negative akwasezweni lokho asikho ezweni thina singabazalwane. Kuzogcwaliseka izinto uNkulunkulu ayikhulumile. Kuzobe futhi uMoya Ingcwele eqinisekisa izwi lakhe. Eliqinisekisa into uNkulunkulu ayishilo uzobe eyisukumela ukuyibona ukuthi iyenzeka. Akodwa nikhona. Nangu uMoya Ingcwele ayisho bathandakayo. Into eziningi maningangizwa kuloko ngendlela engisho ngayo bazalwane ngicela ningixolele nje ukuthi uzoba senkonzweni ongayizwanga yaze yaphela. La into ngizokhuluma lento nje. So ngicela nje uswitch on ungilale ngempela ngoba this is what the Lord is saying. Into eziningi zabazalwane zideclariwe imost yazo zisezweni likamoya. Okuningi bakubamba abazana bakukholwa kwasekuhlala ezweni likamoya. Into enye enkulu uNkulunkulu azoyenza uzobe downloada lezi zinto ezisezweni likamoya zibuyiswa ezweni lasenyameni. Shuthi uNkulunkulu uzosifaka esikhathini semanifestation. La uNkulunkulu uzobe manifesta khona izinto ayideclare zaba khona. Sangayibona kodwa uNkulunkulu uzozambula. Singena ekusizini la uNkulunkulu khona ezombula khona izinto ekade zikhona hayi ezintsha ebekade zikhona kodwa beyingakaveli. Singena kwisizini yokuvela kwezinto ekade ingavelile. Delopha la nikhona nibathandekayo. So church understand ukuthi this is where we are. Okay. Kunetemu elikhunywa abantu bethi alukho usuku olungafiki. Niyalazi lo temu lelo. Thu alukho usuku olungafiki. Asikho isikhathi esingafiki. Amen. Yeah, nami nje kuringa lolo temu la emoyeni wami. Ukuthi hayi bazalwane noma inkosi yayingakhuluma silinde kodwa inali iqiniso alukho usuku olungafiki futhi asikho isikhathi esingafiki. Kuthi ngimemeza into ethi time is now. Somebody say amen. uJesu kwakhuluma kwenye indawo wayikhuluma nentombazane yaseSamaria. Kule dialogue usebenzise a prophetic term uJesu lapha. Uthi isikhathi siyeza babekade bekhuluma ngokudumisa. Hayi kodwa bazalwane yazi noma ukhuluma la ekhaya kuyezwakala kodwa ngeke. Uthini uJesu uthi isikhathi sinjani bathandakayo? Usephinda uthini futhi? Uthi sesifikile. Somebody say amen. Uthi uJesu isikhathi siyeza. Yazi uthini mesho njalo? Usho uthi uJesu bathandakayo izinto ezinye zakhulunywa. Nikhona bathandakayo. iProphet oleze ezazikhuluma zijwiba. Usethi kulosisi ke lalela ke le sasikhathe siprofethwe abaprofeti sesinjani manje? Ile sikhathe siphike sikusona bathandekayo. Awu haleluya. Yebo kukhulunyiswa kuthina kwathiwa siyeza isikhathi kodwa ngizwa noMoya Ingcwele sethi leso sikhathi kwathiwa siyeza sesinjani? Nithuleleni bathandekayo sesinjani? Isikhathi siyeza futhi sesifikile. Siphila esikhathini esesifikile. Alukho usuku kodwa Nkosi yami. Alukho usuku olungafiki. Asikho isikhathi esingafiki. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. So God must help us. Bathandakayo kube understand ukuthi
inkosi ke isifikisa kule season of fulfillment esikhathini sokugcwaliseka. Ibandla lizohamba liphila manje esikhathini sokugcwaliseka kwezinto uNkulunkulu ayithembisile. Ngicela ukufundele lelazo ke engilishilo 7:10. Ababethunyiwe sebebuyela ekhaya bafumana inceku isindile. Kubeka. Kwathi ngangomuso waya emzini othiwa iNayini, wahamba naye abafundi bakhe nesixuku esikhulu. Esesondela esangweni lomuzi, bheka kwaphuthunyiswa ofileyo, indodana eyodwa kanina, yena engumfelokazi, nabantu abaningi bomuzi babe naye. Yathi inkosi simbona yamhawukela, yathi kuye. Alright, we've read verses number 16. Story singasifundi sonke angizile kusona. Thathela nje verses number 16. Bafikela ngokwesaba bonke bamdumisa uNkulunkulu. Okay, verse number 15 for your information. Ofileyo wavuka, waqala wakhuluma, yamnika unina. Yes, it's a miracle here. Yes, come. Bafikelwa ngokwesaba bonke bamdumisa uNkulunkulu bathi, kuvele umprofeti omkhulu phakathi kwethu, nokuthi uNkulunkulu uhambele abantu bakhe. I wish you can read as the Bible says the last sentence because it's the key one. Bafukela ngokwesaba bonke bamdumisa uNkulunkulu bathi, kuvele umprofeti omkhulu phakathi kwethu, nokuthi uNkulunkulu ubahambele abantu bakhe. That's what I wanted. Somebody say amen. uNkulunkulu njani bathandekayo? Ungamemezela isizini la ekhaya. uNkulunkulu njani? How I wish uthi ungaze ungizwe ngendlebe prophetic. uNkulunkulu njani? Uhambela obani? Obani lapha? Unjani ke? Awuphinde uNkulunkulu njani? Yasengithandazelani manje? Mina sengi-right side la, sengi-right. Sengithandaza ukuthi uNkulunkulu asilekelele abantu bakhe baqonde. Ngoba alisho ukuthi ubahambela abantu. Hey. Bazalwane vulana amehlo siboneni isikhathi. Oh noma bazalwane bami. Bazalwane asivula amehlo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu njani? Insuku zokugcwaliseka lezi. uNkulunkulu njani? Obani? Bazalwane bami ngicela uNkulunkulu alekelele ibandla. Insuku zokuhanjelwa kwebandla lezi. Somebody say amen. Uyabona lento silos khanda sikhola mandoske. Uyabona lento yokuba umzalwane this time. Ayabona ngikhona ngifuna igama eli-right la khona. Lento yokuba umzalwane manje kusazoba yona nto okuthiwa ikwi demand. Uyabona ukuba umzalwane manje bazalwane izoba kwi demand ezweni. Abantu bonke bazofisa ukuba wena. Ah, come on church. Shadabador. Before i-rapture. Listen, before i-rapture. uJesu ufuna ukukhazimulisa ibandla ngalendlela yokuthi izwe lifune khula masha ukuba yibandla. Kaningi abazalwane bathande ukuba yizwe kodwa kune exchange. Kothe mandos khathapaya kune exchange ngoba uNkulunkulu wenze njani abantu nombani alamande sai inkosi kukhona izinto khula ma ilight kaNkulunkulu ikhanyisa kanje ebandleni. Uyabona uNkulunkulu this time ngicela ningizweni badala I'm so prophetic.
uNkulunkulu this time ngathi ukhanyisa ngelight ngetoshi. Angisho ukukhanya kwelanga man. Angisho ukukhanya kwelanga. No, angisho ukukhanya kwelanga. Ukukhanya kwelanga kwenza nongakhanyiselwa khanyiseleke. And understand. uNkulunkulu uphethe a torch system. Uyabona uNkulunkulu usebenzisa isystem ye torch this time. Lo ngaqondile ukumkhanyisela akakhanya yabona itorch alikhanyisi la lingaqonde khona. Ngikuthi ngithule esontweni itorch alikhanyisi la lingaqonde khona. Itorch maliqonde ngani ubheka ngala la lingabhekanga ngakhona kube emnyama. Yes, singena kulo season uNkulunkulu uphethe lathi ukhanyisela abantu bakhe. Somebody say hallelujah. uJehova ubahambele abantu bakhe isikhathi sokhanjelwa nakhona uNkulunkulu. I think in the Bible is one of the biggest verses. Yabona istatement esikhulu engihloniphayo. Ngicela nikhonte ngifuna ningibalele yona la ngoba sisebenza ngelokhuzana. Lithi iBhayibheli God. Lithi ke uNkulunkulu awufana isiZulu yenza ukuthi sikhava abantu abadala. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu. Yeah. Ngifuna le sentence egcineni. Khohlwani yonke ke sibuye sikubona. Okwaba uNkulunkulu ubani? Bafathi le visitation. Ngifuna nibone nje akusiyona yokhayikota bazana. Uyabona bafethu khona ukhanjelwa sihanjeliwe abantu asiphiki nikhona bazalwane futhi asikusoli lokho sihanjelwa abantu nikhona wabona ukuthi nginabahlobo kunabantu amahlonipha bangihambele siyabonga but this time kuhlukile ukuthi ngangcono ngisesontweni right bazalwane lithi iBhayibheli uNkulunkulu yena uqobo uyabona into uzo experience visitation lalela uhanjelwa uNkulunkulu. Ubani umuntu okwacabanga kancane ukubathandekayo ukuhosta uNkulunkulu ehanjelwa uThixo ukuthi awuyazi ukuthi isho ukuthini lento yokuhanjelwa uNkulunkulu mhla uNkulunkulu athi ngiyahambela akufani nje nokufika kwevisit ekhaya uhlale phansi ulenzele ukudla nekhofi ukuhanjelwa uNkulunkulu akayi kumuntu engayiphethe yonke into edingwa yilowo muntu. Visitation mawuhanjelwa uNkulunkulu kusho ukuthi ukuhlupheka kwami konke kuphelile, ingxaki yami yonke iphelile, inkinga yami athendiwe, spiritual life sami kodwa nithule lonke enkozweni bathandeka. Le visitation into enzihluke kunamanye umuntu oyenzayo. Ubani lo hambela abantu? Lithi uNkulunkulu ubahambele. Leli verse ngifunda ngihlale phansi. Ngifunda iBhayibheli angijaji sidalo sami. Ngihlale phansi. Ngithi awungiphindela baba. Awungiphindela. Ngisho ngimbuza ngokufunda. Benaze nibathandekayo uma ufunda izisuku uNkulunkulu ekhuluma nawe. Hayi ningihluphile. Uyazi uma ufunda iBhayibheli uNkulunkulu so ekhuluma nawe. Uyakwazi ukuthi mana ke inkosi awungiphindela uphinde ufunda hayi uthi uzozwa iaudio uthi hayi mana baba ngathi khona la ngathi ngiyasala kancane khona awungiphindela uwenze njani uNkulunkulu wena uqobo hayi lithi ubahambele abantu munganakile ungafaka ustop lapho uyigeje mase lithi bakhe. Bazalwane kuzovela imeaning imasi uzoqala manje sichaze lumhlaba why sayeka yonke into umhlaba oyenzayo sakhonza uJesu ophilayo asisho angisho ngama open air angisho ngama open air phela angisho ngama tent kuphela ngisho
ngokuhanjelwa lo futhi lento engikhuluma ngayo ngikhuluma kwi-level yokuhanjelwa. Abantu ima bezobona isizathu sokuthi wena wedwa uvela uphume emndenini wakho wedwa ukhonze lo Jesu, ima bezothola isense kathi sesiyabona manje ukuthi yini lento eyayimenza hlanye ngalento. uNkulunkulu uzohambela alethe meaning kubantu abakade be-confused. uNkulunkulu uzokwenza ukuthi uNkulunkulu uzokwenza ukuthi abantu bathole meaning. Why these young men? Why these young men so dedicated to the work of God? I go crazy. People are going to get answers. Ngoba i-visitation izophendula impendulo ngoNkulunkulu wethu ezweni. Izoletha impendulo ngoNkulunkulu wethu ezweni. Izwe lizomazi uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Ubahambela abantu bakhe. Singena kwisizini yokuhanjelwa. Le isizini yokuhanjelwa. Sanjelwa uNkulunkulu. Abanye kuthe ubhekana nezimo bakululeka ngezinto eziphambene noNkulunkulu. Wangayithatha futhi noNkulunkulu wangakuphendula. Sizophatha kwasangathi ba right. Bathi lo siyomyeka lo ngoba akekho serious ngempilo yakhe. Siyamyeka lo. Bengakiyeki lokho ukuthi ba convinced. Bekuyeki sokungathi bakudikile. Batha ngoba wena siyakhuluma nawe. Okay ke lokhu uthi Jesu uphi manje? Uphi uthi uyaqala ijeni isimo sifane uma singabanga wes. Babuye ba advise bathi hayi njani. Hayibo. Awuboni lento yakhe ayisebenza ngithule yazi la esontweni. Akavela athule futhi athule omdala kuneyinsuku. Kube khona ilokithi nje phakathi kuwe qina uma isibindi ungesabi. Ilokithi nje qina uma isibindi ungesabi ngenawe. Alinde uNkulunkulu wathi njalo. Akanqeni ukubayeka abantu bakhulume bahlangane baphonsa amathawula bathi ayikho lento kanti inkosi yankazimula iquthile ilindele sesikhathi sika 2026 esingena kuso ukuthi mhlanga imhambela ngoba inkosi mayinyakaza ifuna nokade ekhuluma thule. When God moves, He silences the voices. When God moves, He brings judgment. When God moves, uNkulunkulu akamove a joke. Isivele sibe akakaze abantu bashinto kube sengazuthi noNkulunkulu uyabafakazela kulento abayishoyo. Akuthi ubonta umana babungaphi la? Ungale noma bathi angeke ilunge lento yakho. Yazi ivele ingadisappoint. Ivele ingalunga impela futhi ingagcini ingalungi ingathi ba worse kakhulu. Uze na ufuna ukuyincinza. Bathi nathi besingasho ukuthi yeke ukhona ncane. Thina besithi hey wena. Abantu basizakala phambi kwethu abanale inkingo nayo. Uma wona uthi hayi ngeke ngiyamaze ngimkhonze.
ukuthi bafana siface reality. Uthi uqeda ukusho njalo. Uface iqiniso. Lokuthi ya isixazululo sabo akusona engisifunayo. Kodwa uNkulunkulu naye ngathi uthe ukuthula mbijana. Uye khona enithi babangenelela phela manje sheshisa laba abantu naba basahlangana bakahlakazeki. Ngenzela nje bethi ngithi swathe ngamanje ngibuya bese kuthi bengitheni kunini yabo. Athi uNkulunkulu baphume bonke bethwele ikhwama bethi ayikho into yakhe. Bavalelisana hayi baba yini bafethu miyekeni lo. Uloyiwe lo. Takathiwe sesiyambona utakathiwe. Uthakathi lo. Hayi uthakathiwe. Miyekeni bakwethu. Miyekeni. Bahlakazeke babe nezimoto badumise babegibela bakhumbele bahamba bahlakazeke bethi uyabona le ayikho. uNkulunkulu abalinde futhi wonke umuntu uyathanda ukuthi uNkulunkulu aphendule ngalesi sikhathi into isashisa. Anikho esontweni yazi. Awase notice lo nto wonke umuntu uthanda ukuthi uNkulunkulu aphendule. Yabona ngathi isashisa. Emvakela umshona ukuthi baba uthi ungcwele ngegama lika Jesu awubakhombise ukuthi uNkulunkulu ongahlali vela abantu uNkulunkulu lutho angakazi ukuvela kwamanje. I told people one thing but ngimbulelo umusa wenkosi ngithi njalo uma ukhala uNkulunkulu uthi yenza something uNkulunkulu ungayeki ukuthandaza ungayeki umfuna uNkulunkulu uyathatha hamba yo eda kodwa kwi storehouse aye esandleni ekathi uthi inkosi yenza ukuthi athi uNkulunkulu okay ufuya kufuna akuthathe adlule nakho phambi kwakho ahamba yokubeka e-storeroom uthi baba adlule nakho phambi kwakho uletha la adlule nakho ahamba yokubeka enqolobane athi mhla ngikhipha ngizophendula inyembezi zakho zokuqala ezesibili ezesithathu ezesine ezikafayo yingakho ungayeki ngoba usuku eda ufaka kwi-account ufaka usuku deposita uNkulunkulu mayisehambela uyabona angimazi ukuthi uNkulunkulu njani kwesinye isikhathi ngoba ngeke ngimkreme angikwazi ukumchaza ngendlela yodwa uNkulunkulu kuthi nawe usufike kwi-point la khona hayi ngoba ugive up awukakazi ubelesela into ubelesela uziyenga hayi ngoba nakho ugive up hayi bonke hayi amen uyabona sewuthule nangapha kwi-opposite side sebethule kodwa hayi lokhu ukuthula ukuthi sebemuke sebegive dikilileke bona bathi ayeke shaphansi nawe usuthule kodwa wena ungadikilanga uthi sokuthi usuthandazila isekhe enye into ongayishentsha ushiyenza hey uNkulunkulu uze kwahla uNkulunkulu isimanga kukhona into oyibabaza manje wena uthi yazi ke lento iyangimanga siyazi uNkulunkulu wavela wangimanga sathi uma ngazwa yini uNkulunkulu wavele wenza into engakaze ngiyicabanga ngathi hayi lutho le wayicabanga ukuthi isikhathi owayicabanga ngasa nguathandaka ngaso mina ngi-attend imicabango nemthandazo yakhe emdala usuyikhohliwe ngoba uNkulunkulu memhambela umuntu bafethu lento okuhanjelwa uNkulunkulu enye into sekwisizini yokuhanjelwa uNkulunkulu singena esikhathini sokuhanjelwa ubani bathandekayo kodwa upho amen sesikhathini sokuhanjelwa ubani ngicela ungifundela lona la verse nge-NLT ngifuna leya sentence esezantsi kuphela ungayi kokuningi bengifuna nje amahumusho ahlukahlukene sengiyathandaza abazalwane bengifuna nje amahumusho NLT le God has visited his people today isho njalo NLT khona mehlo omncane obonayo lapha yini ediwe lapha yazi bazalwane ngizoze ngiphume ngejubane ke ngoshumayela somewhere ngizocinga nje abantu bavalile nikhona nibathandekayo God has visited his people when lalela isizulu sakithi sithi uNkulunkulu bahambela abantu bakhe ngazi ukuthi sona siya introduce siyamemezela sithi uNkulunkulu bahambela abantu bakhe leli humusho le NLT lona ke lithi manaka sesizwile
umuntu wasezulwini ukuthi uNkulunkulu bahambe sicela ukuchaza isikhathi thina. Yazi la bafowethu, yazi la kodwa noma we all believers bafowethu, kodwa we all believers sekuthiwa la uNkulunkulu bahambele abantu bakhe nini. Ngicela ukuchaza bazalwane bami njengomuntu kaNkulunkulu. Le ngichaza nje as the man of God. uNkulunkulu into engayenzi noma engakafuni ukuyenza uyayifihla. Ngicela nibambe kakhulu, statement is very big. I'm trying to help you. uNkulunkulu into engakayenzi noma futhi engakabi ready ukuyenza uyayifihla. Lithi iBhayibheli konke okufihliwe okungokaNkulunkulu bese uthi konke okwambuliwe kungokwabantwana babantu. Niyalala lelo verse? Konke okufihliwe kungokaNkulunkulu bese lithi konke okwambuliwe kungokwabantwana babantu. Shothi uNkulunkulu engakakuniki into engakafuni futhi iyenzeke empilweni yakho uyayifihla. Akayisho, akayimbuli, akayikhulumi noma ngamuphi umprofeti. Ngisho afika umprofeti okuthiwa umprofeti wokugcina okuyisiling kubo bonke abaprofeti, kodwa uNkulunkulu manje ngakayenza into akayembuli into. Ngalamazwi ngazi ukuthi ngilost, ngalamazwi ngizama ukuprepare wena. Enye yeindlela obona ngayo ukuthi uNkulunkulu into seyayenza ukuthi ayambule. uNkulunkulu bantwana bami akayikhuluma into angayiqondile futhi akayikhuluma into angayenzi. Indlela zokubona ukuthi uNkulunkulu lento usefuna ukuyenza noma uyayenza ukuthi uyomuzwa ngokuthi ayimbule noma ayikhulume. Bafethu ngomusa kaNkulunkulu asinayo uNkulunkulu, asimkhoza uNkulunkulu wenganekwane. Akanawo uqositosi ngiyathi wasukela kwakukhona umuntu eshinto engekho. Wamusa evula umlomo wokwazi lento ayishoyo useyayenza ke. Shuthi mhlambe kuzoba ngconywana mangibuyela kuleli verse. Uma uthi ndiyakunderstand la. Kukhona amen la. Sengiyaphinda ke. Ihumusho esilifunde ekuqaleni lithi uNkulunkulu bahambela abantu bakhe. Leli umusho esilifunda manje lithi lona ke uNkulunkulu bahambele abantu bakhe namhlanje. Manini uma uNkulunkulu bengakwenzi lokho ningakholwa ubengakakusho. Bengingamala angakwembuli. My God. Leli verse lidala ngiyabonga mfundisi uMbuyazi. Leli verse lidala. Bafethu alifiki leli verse alibhalwanga namhlanje. Leli verse belikhona for decades, for years, for centuries. Kodwa noma besihamba sishumayela inkosi besifika ngakulona athi ayibuya ngapha angafike lapho ubuya ngapha. Bazalwane uma sikhonza siministerisha suke sihambe emhlabeni wenza into uNkulunkulu azenzayo. Lalela ukuthi wenzani uNkulunkulu, pick abaprofeti bathini, pick abantu abaphesage bathini, ngoba samba ekwenzeni kwakhe, samba ekushona ukusho kwakhe ukwenza kwakhe. Mhlawumbe la ekhaya sangathi mangikhuluma ke kuzwakale uNkulunkulu bahambela abantu bakhe. Leli verse ke lithi namhlanje. Musuku ucabanga ukuthi uNkulunkulu usaplan ukuyenza le. Ubengakayisho kanti ubengakayiqedi. When we minister, when we preach, suke samba kulento uNkulunkulu ayenzayo. Uthi uJesu lokhu babe sebenza. Usethi nami ngiyasebenza. Lokhu babe sebenza. Nami ngiyasebenza. Kusho ukuthi ngenza lento ubaba yenzayo. uNkulunkulu bahambele obani bathandekayo. God has visited his people. Kwase kuthiwa manake today.
Sanibonani ngo-2026. Senginibingelela ngale njalo. Sanibonani ngo-2026. Nginibingelela ngale. Sanibonani ngo-2026. Nginibingelela ngale. Sanibonani ngo-2026. Ngicela ukunitshelani uJehova uNkulunkulu osimkhonzayo ubahambela abantu bakhe namuhla. Loya today kodwa ngifaka u2026 lapha yazi. God has visited his people. Kodwa ngivele noma ngifaka ubracket izwi alikhishwa. Ngifaka ubracket la bese nginje 2026. Kusho ukuthi masiyongena ku2026 siyongena enyakeni ohanjelwa. Unyaka ohanjelwa. Ulabasakha thapha. Lalela thana unyaka wami ohanjelwa. Unyaka wami ohanjelwa. Inkosi yangihambela. Khuluma thana inkosi yangihambela lesi. Shona thana inkosi yangihambela. Yazi nisizathu khehla ungowakhe. Let his. Ngikhiphe a very big statement ngathi uNkulunkulu usebenza ngesystem yethoshi. Angisho ukuthi ukhanyisa ngetheshe ngithe system. Ithoshi nje ayili bias. Ithoshi alifani nelanga. Ilanga ba. Khanyisela wonke umuntu cha ithoshi. Manje singena kwi glory dimension la uNkulunkulu ebias khona. Ecinga abantu bakhe mase yakhanyisa kulolo side. Uyazi wenzelani? Wenzela abasebumnyameni nithuleleni bathandakazi. Bebona ibandla likhanya ushemani. Hey indodana yami ishumayeli lekuseni yathi nikukhanya kwezwe. Hayi bonke nina nikukhanya kwezwe. So uzokhanyisa kanje. Emva kalokho izwe lihambe ebumnyameni malivusa ikhanya. Ngoba le harvest enkulu asizukuyilanda ngestruggle. Inkosi izovela ikhanyise ngakithi. Kuthi ngimemeze njengesibusiso esasikhulunywa amadodana kaAaron. uJehova makakhanyisa ubuso bakho phezu kwakhe. Ulibinikile moshanda. uJehova makakhanyisa ubuso bakho phezu kwakho. Samba ngetosh system. Samba ngetosh system, tosh system. Lalela a tosh system. Mangena emsebenzini kumnyama kodwa kimi kuyakhanya. Ngizwe into yaseGosheni. Lo nyaka unyaka weGosheni. Unyaka weGosheni. Unyaka weGosheni. Unyaka weGosheni. Shanda dan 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 dan. Kuzothi kumnyama eGibhithe. Kodwa eGosheni kuyakhanya. Nithule njalo kuyashumayela. Kuzothi kumnyama eGosheni. Kodwa kuzothi kumnyama eGibhithe. Kodwa eGosheni kuyakhanya. Same region, different experiences. Same region, different experiences. Same region, different testimonies. Same country, different testimonies. Same world, different testimonies. Izwe liyefana, ubufakazi abufana. Uyazi bafowethu nginenze njani kodwa? Izwe liyefana, ubufakazi abufana. Ikhaya liyefana, ubufakazi abufana. I-area iyefana, ubufakazi abufana. Ibandla liyefana, ubufakazi abufana. Kuyakhanya. Kuyakhanya. Tosh system. Inkosi izwe ithoshi licinga noma ukuphi lokho. Futhi nje le system yokukhanyisa kwethoshi ngiyayithanda. Kodwa sangathi ngaliphendula lime so. Ya inkosi izokhanyisa ubungenhlo sikhanyiselayo yazi. Ngoba mali kanje kungenza kube khona ama areas asithwa yimi. Manje ifanele light yenhle ngenhla.
ukuze ngabikho iarea empilweni yami engakhanyiyo. Kodwa nithuleleni bathandekayo. Ukuze ngabikho iarea empilweni yami engakhanyi. Uyabona kulonyaka kuyakhanya. Lalela ngiyakutshela ngimemeza into engekho. I am the man of God. Lalela, I'm anointed by God. Lonyaka kuyakhanya. Lonyaka kuyakhanya. Kuyakhanya. Hlale phansi kancane. Thanda. I'm about to pray. Now, listen, this is our last morning. I'm trying to prepare you. Ukuthi siqala lusuku siyokwehla. Senza ama prophetic declarations ebusuku. Wena vele iningi into isila kwena. Sizovala ichapter, we are closing the book of 2025. Ngiyacela now, uma ku 2025 kunama file ongawathandi, close that book. Uma ushiya 25 uvulekile, uma ungenazi izinto ofuna ireference yazo. Unless kunezinye izinto ofuna uzophinda ufunqaphuna kuzona, ivuleke leyo. Kodwa yabona lento enezinto eyinokwehluleka kwakho, eyinawe, into ene condemnation part, close that book. Ungavumi usathana kujaje nezinto zayizolo manje. Ungavumi. Lento fanele uthathe responsibility, ungavumi. Ngishakhuluma ama facts sometimes. Shut up with your facts. The truth is, because I'm a facts and truth into ezuthiwe ngafana. A trust system. Ngicela ungipha enye version. I think faka noma yiphi. Ungafaka uthi New King James oba sesikhulumile ngayo. Ninama version amangaki lapha? Sepheli. Okay. Ngicela uba nophethe multi version. Ngicela ngidownloadele onke ama version ngone. Our display. Okay, no, it's fine. Oh, sefikile. Oh, bengithi nithi awekho. Then uthini la? Kuphi manje? Oh, God is hey. Engiyiqala ke le video. Ubani yena la? It's the message. Oh, they all realized they were in a place of holy mysteries. That God was at work among them. I got the message. That God was at work among them. Baqonda ukuthi basendaweni engcwele neyimfihlakalo. Baphinde futhi baqonda babona ukuthi uNkulunkulu usemsebenzini phakathi kwabo. Ayithule esontweni yazi. Ayithule esontweni. Hallelujah. Lalela, that's a dimension. Singena bazala kuyi sanctuary. uNkulunkulu ufuna ukuzophila emhlabeni ongafani nowabanye. Yeah. I say it once more and once more. uNkulunkulu ufuna ukwenza ube umphongolo nealtar elihambayo. Yeah, mawumuva, lalani bathanda mawumuva uhamba uzoba ialtar elihambayo nomphongolo ohambayo. Makwafika nje kulo ndawo kufanele ukuthi kuphithwa ialtar la makukhona wena. Onke ama altars azobe khona engasiyeka uNkulunkulu okuphila afana abhawe mawusufikile. uPaul wafika eAthens Thuleleni. Efika noNkulunkulu ophilayo. Wafika edolobheni elikhonza iThixo like nobody's business. Lithi iBhayibheli wahamba ke wabona wafika la bekhonza khona ama altars khona begcwele ama altar wafika uthi bakhonza oNkulunkulu abahlukahlukene. Kodwa kunayelinye ialtar eNthuleleni bazalwane. Abalibhalile ukuthi elikaNkulunkulu ongaziwa. Kuthe ngelanga lokushumayela wathi bafowethu before ngishumayele la ngiyangahamba lapha phakathi kwenu ukusho ngeSunday service uthi ngeke ngaphuma ngathotha abantu base-Athens ningabantu abakholelwa kakhulu ekukhonzeni iThixo and ngidiscoverile ukuthi ningabantu abakhonza uNkulunkulu. Okay, kodwa ngithe ngifunda ama-altar enu ngasibona elinye i-altar elibhalwe yini enibhale ukuthi elikaNkulunkulu ongaziwa. Wayesethi lo enimkhonza ningamazi uyeke namhlanje ngimphetheyo. Sandala
sithe lalela ngiyamemezela namhlanje uzoba yi-altar elihambayo la ufika khona amanye ama-altars azobhawa. Sizongena e-Athens without a problem. Many a times ama-Athens umoya wase-Athens ukubamba ibandla. Kodwa njengamanje uNkulunkulu wenze exchange. Sizofika ne-altar kaNkulunkulu ophilayo. Kubhawa amanye ama-altars. Asambeni kaphumeni kuze inkosi iphume. God was at work among them. And they were quietly worshipful. So bebedumisa bebonga uNkulunkulu lento ezokwenzeka empilweni yakho. And then noisily grateful, calling out among themselves. Bebanga umsindo, bebonga, bememeza phakathi kwabo. Bethi God is back. Somebody say God is back. Awulonyaka bafowethu nithuleleni. Hallelujah. God is back. Yeah, you know, made the message. God is back. Doing what? Looking to the needs. Looking to the needs of his people. Webafowethu lo nyaka wona unyaka wokuzokwenza ama jokes. Ubuyile uNkulunkulu wethu. Ubuyile ilibo lethu. Ubuyile uJehova uNkulunkulu wethu. Ngiyazi wakwambona kodwa usazophinda umbone. Wakwamuzwa uzomuzwa ngenye indlela manje. Because God is back. Somebody say God is back. Oh. Ubuyeleni lo Thixo. Lithi iBhayibheli looking to the needs of his people. Athi ngisho ngesizulu sakithi ukuzohlangabeza izidingo zabantu bakhe. Anginalo ibandla nhlobo anginalo. Ngizofana ngiye ekhishini ngiyoshumayela khona ngizothola nabazana bapheka. Lalelani bathandekayo. Lalelani uJehova simkhonzayo akabuyela ukuzokwenza ama jokes uzohlangabeza izidingo. Lalela zabantu bakhe. Anifuni le. Kanti yona umongo engezange azoshumayela lento zabantu bakhe. Akuhlangatshezwa noma isidingo sikabani manje. Anikuboleka emhlabeni kodwa nina niyoboleka umhlaba. Anikuba umsila niyokuba ikhanda. Aniswa enhlobo. Anikutsheleka kodwa abantu bayotsheleka nina. uNkulunkulu uzokwenza i-turn around lezi kwenetu egcwele ebandleni. uNkulunkulu uzokwenza i-turn around sizoyikhokha like we are dying tomorrow ngoba uNkulunkulu uzozala ibandla debt free. Yithi ababolekisi khuluma ngithani yithi ababolekisi. Shona thani yimi umbolekisi. Shona thani yimi umbolekisi. Khuluman. This is our high calling. Ukuthi makuza umuntu kithi ekhala kube yithi sifaka isandla phakathi simlekelele. Ubizo lwethu oluphakeme ukuthi masibona isidingo sokuthi sihlangabeze. Siyaphuma ekubolekeni, siyaphuma ekutshela kanesweni. Izwe malize la. Sithembeni ubuyile uNkulunkulu wethu. Our God is back. Khuluma ngesizulu thana uNkulunkulu wami ubuyile. Khuluma ngesikhizi thana my God is back. Usho ungafaka kwi-status akuwa kubikho iphutha uvela uthi my God is back. My God is back. 2026 my God is back. Uthi 2026 my God is back. Come on, show makhelwane high five uthi my God is back. My God is back. What you put in my God is good. Tina said my God is back. My God is back. Ubuyaleni uzohlangabeza izidingo zabantu bakhe. Somebody say Jesus. My God is back. My God is back.
My God is back. Oh. My God is back. Oh. Kubuye imthandazo yami. Kubuye inkonzo zami zokuzila ukudla. Kubuye intokozo yensindiso yami. Yela bo shandi na moti la bandoske. Ikotala mando shilama. Ikotini mi brikidusko. Ilamando skila mando shila. Ikopatela skondela. My God is back. My God is back. My God is back. My God is back. Noma besandiswa amandla phela kodwa ubuye uNkulunkulu wami. Noma amandla ami bephela but my God is back. Hlale phansi kancane. Ade bengihlebela lapha ekitchen bacela sibanike nje noma 15 minutes. Cela siwuthathe siwushumaye. Anibabona? God is back looking to the needs of his people. Ngiyanincenga. Cela simxolele lo man writer lapha lo his wawenza small letter. Kodwa ke that is not a case. Siyazi thina wayiqondela. Of his people. Lalela, his people. Lento ino his people. Yazi into eyi1 nje eksizile la. You are his people. Ningabantu bakhe. I am his people. That you are his person. Yenza ukuthi uJehova mayibuya uNkulunkulu akezile noma ikuphi. Hey, yabo uNkulunkulu edlula kwamakhelwane manje. Khathi zabo makhelwane akanazo. Straight buyela kuya kubantu bakhe. Yazi ngithandazelana. Singa disconnect. Nga disconnect. Lo msana wayihlabelele ethi ngingowakho uJesu wami. Sivele simlalele ngempela ke. Ya ngingowakho manje. Uthi mangahlukaniswa lutho nawe. His people. Funde faka enye version mhlambe eyodwa ke manje ukugcina amasizathu. Hayi. Wafunda wonke angihlanyise. Ayangifundanga la. Nami ithuse. Hayi man wenzani manje ukhanga ufaka enye hey sigcina sithandaza lapha. Wena wathi usuka uvela ugadla nje awufakele. NIV. Hayi man NIV lapho wathi ukhona. Bengawashintshwa kubengifuna leya kuphela uthi ishintsha le amplified oba sothandaza ngami. Ithini NIV? Hawu nasi nithula manje. Ithini NIV kanti nganilisana nesikoleni? The purpose of visitation. Yazi nginexhala le open air manje ukuthi angiyenze manje kuseni le. Likhona nibathandeka. Listen. Isizulu sakithi neNew King James ithi uNkulunkulu bahambela abantu bakhe. That is so a very powerful foundation. Because fanele siqale ngakho ukuthi uNkulunkulu sihambele. Singakasho ukuthi usihambeleleni. Uyabona ungakasho ukuthi umuntu uzokwenzani njalo uyeza usuqala uzoshinta ayizele. Uvela uthi nje ukufana uzohlakula yonke le ndawo. Hawu uzocenta yonke la vene bakala ka clean indlu yonke. Uba lo. Kuba kodwa kwenze njani? Awusasa fanele qala kuthiwa hayi ubani uyeza. How uyeza? Then next chapter uzokwenza. Fanele sijabuliswe ukuza kwakhe. Singake excitewa ukwenza kwakhe mayisekhona. Ngoba ipresence yakhe yona enkulu thina sijabuliswe ukuthi ukhona. Then ama benefits okubuya kwakhe sesidla wona ke. Ngoba ngenzela singathanda ukwenza kwakhe sebuyile. Singabamukelanga ukufika kwakhe. Ngoba ukhona bakhe sibuthanda kakhulu. Uthi uNkulunkulu uyabuya nje thithi Mase kuyachaza ukuthi uzokwenzani. La siqale esilifundile ethe lele ihumusho le NLT lithe God has visited his people today.
lela ke belisiza ukuthi uyeza uza nini uvela umbuzo ozolandela uyeza uzosihambela nini yathi enethe uthi ngiliphendule today so ngokwakho ke musu uhlehlisa usuku yena kodwa uthe today loya today is a big word elisho to from now going forward ile khumishe silifundile lilandelayo imithi message yona yeah ithi kena uNkulunkulu ubuyile ukuzohlangabeza idingo seliyaqala isithethe ubuyeleni ukuzohlangabeza idingo zabantu bakhe. God is back. Leli lithi God has come to do what? Come on church, to do what? Athi sikhulume ngesizulu kwesisiza nabantu abadala. uNkulunkulu wethu usihambele lalelani ukuzosiza abantu bakhe. Yazi nihleli phansi nonke uDavid osezulwini omenyawo. David akasahleli nje bangikhuluma nami. Uthi hey kuba bayazi labo bantu abashumayeza umpostoli. Kube kuyezeka lapho ngathi abangibolekela ngithathe ngibanikeze nanti ihubo uthi ngalibhala kunjani. Mhla ngithi ngiphakamisela amehlo ami entabeni. Ngithi ngiqalaza usizwa ngilithola indawo ngabona usizo lwami luvela kuJehova wenza izulu nomhlaba. Phakamisela amehlo ami entabeni. Hayi nje entabeni lapho kwakuwayiliwa wayibuka uJehova cha. Ngiphakamisela amehlo ami entabeni. Ngoba abantu bosizo befanele behle lapha entabeni bezongilekelela. Ngathi mangithi ngiphakamisa amehlo ngangabona bhuti, ngangabona mama, ngangabona baba, ngangabona umuntu. Kuyimi nebhere kodwa ngithuleleni bazalwane. Kuyimi nebhere nengonyama usizo lwami luvela kuNkulunkulu osezulwini. Akushithi livela kuNkulunkulu waseintabeni ingalimix lela verse. No, la verse misquote. Alisho imphakamisele amehlo ami entabeni ngoba uJehova wayehla entabeni cha. Eintabeni kwakufanele kwehla usizo lwakhe. Lolo physical langaqhamuka. Ingakho ethi ngiphakamisela amehlo ami entabeni akashile entabeni la uJehova evela khona nqa uthi ngiphakamisele amehlo ami entabeni bese uthi usizo lwami kanti livela phi na sengiqedile ukuphakamisa amehlo entabeni kanti usizo lwami livela phi mawuthi entabeni laqhamuka wayesethi answer ke usizo lwami livela kuJehova hayi osentabeni livela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. So besiqedela umusa wenkosi mawusinike ebusuku listen uNkulunkulu ubahambela abantu bakhe ukubasiza yabona ke this time uJehova uzoba lo usizo lwakho mana yazi ngicela ukukulapha ngicela lento khona nethiwa ukwesaba kwayizolo ngicela qosha konke manje ukwesaba nongabaza ngoba le visitation lokuhanjelwa uNkulunkulu kuhamba nosizo ndawonye bafowethu yazi ngithandelana iBhayibheli hlomuka selingasasho ukuthi uJehova uzongisiza kwi-MMM lithi has come to help his people kwangasho ukuthi kuphi uyabona ukubelekela specify iBhayibheli kuphi shuthi bekufanele ucije lento iye ngakulo direction kuphela shuthi kuwo wonke yonke ingxenye idinga usizo empilweni yami uJehova khona hayi inkunthule bathandekani khona makuvuka usizo kodwa bathandeka ubani lo muntu wabhala umhlabele nani khona mhla ibhala ingoma ethe empini uyisihlangu sami nami uzoma iqhubeka wayisethi emini ungumthunzi wami kusho ukuthi uphenduka usizo noma kuthiwa yini engifunayo. I'm about to declare in this house. I'm about to declare in this house. Angeke uphinde from now going forward uhamba ungenalo usizo. uJehova uzoba luncedo lwakho. Lalela uzothi usuphakathi kwe-crossroad kusizo noma uzoliqhamukisa ngengilosi okwakhe lokho but uNkulunkulu uzoyenza iplan yokuthi uthole usizo. Bazalwane akusho ukuthi asizubhekana nezinto akusho ukuthi izimo azizukuma phambi kwethu
akusho ukuthi izimo amajele ngeke avuleke ube singene kodwa nanto esigarantayo from now going forward uJehova uNkulunkulu wethu uzoba lusizo. Ngakuhlala kuyi-freeway but don't worry, jabula wena bandla ngoba uvikelwa onamandla. Abantwana benkosi abanazo ingozi banjengenyoni endlini nenkanyezi ezulwini. Hallelujah! uJehova uzoba lusizo. God will help you. He may use angels, he may use people, he may use anything. Njoba ngishumayela uPeter ngenyawo uthi impostoli yazi kube kuyanqakiswana ngemicrophone bengizocela ezulwini off kancane ngizochaza ukuthi kwenzakalani mhla uHerode engifake etilongweni ethi uyaqeda ngami okodwa ngithuleleni bathatha kanye yashumayela ukuthi kwenzakalani mhla uHerode sevalile abafowethu abakwazi ukufika izinto zonke ivalekile ngigadwa amasosha a strong to special unit ngigadwa amasosha labo kuthiwa kudabula umuntu asike isiboshwa esikwazi ukudabula kuso uthi kodwa ngaka ngakubona mina uNkulunkulu ehla ngeroof yetilongo eyongena through the angel wangithinta ohlangathini ngaphuma emnyango ngaphuma emnyango wesibili emnyangweni wensimbi wayivulekela ngaphuma phandle ngiyamazi uJehova lusizo. You shall experience God helping you and the Lord will help you. Lalela, the Lord will help you. Kuthi ngimemeze sekusathandaza ungesabi uNkulunkulu uzokusiza. Ngiyamemezela futhi okugcina ngithi ungesabi uNkulunkulu uzokusiza. Asime ngenyawo ngiyamemezela ngithi ungesabi uNkulunkulu uzokusiza. Lalela, uJehova uzokusiza. Khulizwanini ngiyakhuluma, uJehova uzakusiza. Ngiyakhuluma, uJehova uzakusiza. Bazalwane sanibonani, uJehova uzokusiza. uJehova uzokusiza. God has come to help his people. He has come to help his people. This move of God, this last move of God, it's God's visitation. Not to entertain, to help us, to provide our needs. And the Lord God Almighty will do it today. I was reading all these versions and scriptures like my heart was. uNkulunkulu akazakhuluma into akhipha izwi lesiprophet ngembhalo ngathi uyangimba langapha. Yabona lento engishumayela idle mina ngakhala inyembezi kwaphela ikhona emzimbeni. Ngikhaliswa ukuthi ngiyabonga baba ukuthi ulusizo lwami. Wonke umuntu oserious uma ngimenyezela into enkulu ama fears alamayo. Ngazi ngiyobanjani esitheni sami. Wavela uNkulunkulu. What this kind of move lo mnyaka sengizowuletha manje uza nosizo mntanami. Yazi na unembuzo onganayo impendulo yawo. You stand before the Lord when God tells you go for 1 2 3 4 5. Then the next question, how? Don't worry. I will help you. I will help you. I will help you. Noma yini evela enkosini, well confirmed. Evela enkosini, authorized. Evela enkosini. Meke inkosi yayikhuluma phe kwempilo yakho. Okwazi ayihambi yodwa, ihamba nosizo. Kuya ngokuthi ihlobo lundosizo. Phela igama uthi usizo mbuyazi akuyona inhlobo ethile. Kuya ngokuthi ngidinga luphi. Awuzofika umuntu athi can I help you? Ufuna ukuzwa ngawo uthi what kind? Help igama uthi ngikhona for anything you need. Yeah, ngikhona. Uhelp usho ukuthi ngikhona. Uhelp akhona ukwenza something ukuthi nje ngikhona. So kuwena nje ufunani. Mawuthe yini ngifila ngathi angikho safe door, okay, should you need security. God will provide your need. God will help you.
khona umoya ingcwele umuntu lokho egcizelela kuyena ngimtshela God will help you, don't worry. God will be your help. God will help you. Uhambo lethu njoba sihlukana kusasa ekseni. Luhlakazekile bafethu nje. Yabo. Igcwele into eyiningi. Angisho into eyinegative phela, kodwa ama assignment are different. Ngofanele masiphuma kule camp siyophusha ama assignments. Ngokomthetho bafanele masibuya silethe ama reports. Ama testimonies. Ukuthi sambe njani. I'm declaring kule conference engibhala phansi. In the next conference so besibuya nama testimonies ka 2025. Ay ka 2026. Sifakaza ukuthi uNkulunkulu wenzeni. Ngeke vele sikhoze sihuze manje. Fanele sizwe. Ngiyazi sonke singafuna ukuthatha imali. Kodwa fanele mase sigoqa sibonga. Sithi inkosi siyabonga ukuthi ube lusizo. Uyabona sengithatha i-microphone ngifake kulela khona iyophuma lapha. Ingathi uyophuma lapha sobe sesikhala inqwaba yethu. Sibonga uNkulunkulu ukuthi ube lusizo lwami. This God, he can become your help. He can help you. He can help you. Siphamse izandla. Cela umfundisi umbuyaza azothandaza basengishumayelile. Mfuna thina sonke sibambe lento umoya ingcwele ayishona.